Sanibonani, igama lami nguNokwanda ngwakaSibiya, ngihlola eqembini lamalanda izinyoni zenhlanhla elisefolweni esitobhini emagaraji kaNzuza ngaphansi kwaMamzwane. Okay, besacela usichazele kabanzi about uMntombi ukuthi yini eyenza ukuthi nize nigcine nifika ku-age yeleni kuyona niyintombi, mhlawumbe mengase uchazele kozakwethu laba asebekhulu ukuthi yini eyenza ukuthi nigcine nize nifike kule minyaka. Okay, bake bathi uMendi wona mphelandaba, but mina ngiyaphikisana nalokho. Uhamba ngomuntu, akusiyena wonke umuntu odalelwe ukuthi agcine esethola umendi. Uya ngomuntu ukuthi empilweni uzimisele ngani and uyazi ukuthi ufunani, nanokuthi siqhamuka emakhaya angafani. Kweminye imizi bayithatha njengegugu lento le, kweminye imizi bayakulekelela lapho nalapho ngoba phela nawe uyahamba. Kodwa nje okubaluleke kakhulu ukuthi siqhubeke siziphathe kahle, sizivikele nasezifeni eziningi ezikhona, siqhubeke futhi siziqhenye ngosiko lethu ngoba usiko lwababomkhulu lusuke emuva kudala, siqhubeke sinyuse uZulu. Ngiyakuzwa ngoba nizwana nje kanje eqembini lenu ngoba abantu mebebuka amavidiyo ngazi ukuthi ningane zandaweni nikwenza kanjani lokho ukuthi nizwane nibe i-team eyodwa. Umuntu ofuna ukufika niyamdisappointa yini, nimbeke eceleni yena noma uba yilunga njenganani kade sinibona nje nizwana nonke? Lokho sikwenza ngokuthi uma ngabe ususuka kini zonke inkinga zakho nezinto obhekene nazo uyishekini, masungenile la wazofika wahlanganyela nathi, siba osisi, akekho nje ucaso omunye, siyathandana, sinikezana uthando nokuthobelana nokuhloniphana, omncane uhlonipha omdala, omdala ahlonipha omncane. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela ukubuza la niya-enjoya yini because emakhempini ayikho imibhede, nilala phansi, so lokhu kuyanijabulisa yini uzoshiya umbhede wakho kini nje vele usuke uyolala phansi nje? Yini eyenza ukuthi nijabulele lokho? Kuyasijabulisa ukushiya imbhede yethu yako-home choice emakhaya, ukuhlanganyela ndawonye. Kunezinto esike sibhekane nazo empilweni ey'nzima, uthola ukuthi ukuba sekhaya kunzima, kulethela usizi kakhulu, but uma sindawonye lana sithola ukujabula. Wonke umuntu nje uyakwazi ukuthi avuleleke inhliziyo, indawo yethu yokujabula kahle kahle le. So angeke ngize ngisuke ekhaya ngiphinde ngizolala la, sikephi isidingo salokho, ngingashiya umbhede wami waka-home choice ngiphinde ngizolala la, Nkosi yami. So nje siyajabula ukuhlanganyela ndawonye, sicule, senze amahubo, sisine, senze konke lokho. So kumnandi nje, siyathi kuba mnandi masihlangene. Okay, ngiyakuzwa. Ngicela ukubuza ukuthi umkhosi womhlanga uba nini? Uba kuyiphi inyanga? September ngizulu ba? Ungawusho phela ngendlela ongawusho ngayo. Umkhosi womhlanga uba ngoSeptember, inyanga yamasiko, lapho khona kusuke kugubha amasiko obabomkhulu kusukela kudala emandulo, lapho khona iy'ntombi zikhombisa ubuntombi bazo, la khona khanjwa khona ngamabele. Kahle kahle intombi kumele ngabe ifaka ubuhlalo bomhlophe. Bathi babethi unomndindi kuqala, apparently kufanele ngabe kufaka unomndindi, yes, ubuhlalo obumhlophe. Lokho esesikwenza manje thina nje hhayi sekuchoma nani nokuthi sekuyisikhathi samanje, kodwa nje umkhosi womhlanga ungoSeptember lapho kugubha khona amasiko. Okay, ngiyakuzwa. Njengosisi okhulile, nike nenze njani uma ukuthi kunentombi ehlolwayo la kodwa ngaphandle ayipheze njengentombazane ekhombisayo ukuthi sayintombi? Leyo nto niyayithokozela yini nibe niyintombi eziphethe kahle? Mhlawumbe ungasiqalela nje usichazele ukuthi intombi iphatha kanjani ukuze uzokwazi ukudlulela kulo mbuzo esizobuza wona. Okay, intombi okokuqala nje ihlala ngentombi. Okwesibili ulimi lokukhuluma, kumele uhlale wehlela ngezansi ngaso sonke isikhathi, and kumele futhi uyigqaje uyiqhenye ngobuntombi bakho. Akusibona bonke abantu abatholile leli thuba leli, sonke silitholile ithuba, kodwa akusibona bonke abantu abaligcinile. Cela ukuphindela umbuzo. Intombi ehlolwayo ekhempini yakho utholakala ukuthi ayiphethe kahle mengaphandle kodwa isayintombi, nike nenze njani
ungasichazela kabanzi ngakuphi ukuthi nenze njani ukuthi khona intombi eba yinhle meyila phambi kwenu kodwa mayiphumela ngaphandle ayikhombisi ukuthi intombi. Okay, njengoba nje ukhona osisi abadala mhlawumbe indaba iqale yenzeke okokuqala, okay fine, mhlawumbe you understand lokho ukuthi okay fine isiza salokho, but masibona ukuthi into iyaqhubeka kuyangenelela njengoba emakhempini kuba khona iziyalo, but masibona ukuthi iziyalo zamakhempa zaneliseki kulungile, kusho ukuthi lowo muntu siyombizela eceleni njengoba khona osisi abadala bekhulume naye bemyale bemtshela ukuthi intombi yenza njani, ngoba ngaphandle abanye abantu babona esinye isithombe kanti thina la ngaphakathi sibona esinye isithombe. Ngiyakuzwa kwisithombe mhlawumbe sesakhiwe umuntu ngaphandle ngoba entombini kube namagama ngaphandle angithi intombi ziyathukwa kuthiwa akuzona intombi yonke leyo nto. Nina nikumela kanjani lokho emagameni la asukekhishwa abantu ngaphandle ukuthi ayintombi enjani ezenza ukuthi nikumela kanjani nize nifike esigabeni lesenikusona nje? Abantu bayohlale bekhuluma noma kukuhle noma kukubi, ngisho ngenzani, but isikhathini esiningi abantu banako okubi kunokuhle. Ungayiphatha kahle for mhlawumbe ungayiphatha kahle uzobe neminyaka ewu-27 bese mhlawumbe emva kwalokho kuyenzeka-ke usuyithwele still bazokhuluma kodwa bacabanga ukuthi ubusuyiphathe kahle esikhathini esingaka kwazi wafika ku-27 years. 27 years guys, it's a bonus. Lowo muntu loyo usuke seyiphathe kahle ngokwanele, usuke sekuyena ukuthi ufuna ukwenzani, ngoba ngisho ukuthi akusiwona wonke umuntu odalela ukuthi kumele athole umendo akusiwona wawonke umuntu. So ukuyiphatha kahle kwethu akulele emendweni and akulele ukuthi abantu bathini, abantu bayohlala bekhuluma. So iy'nkulumo zabantu la kuthina seyifika ishaya ibuyele kuzona, ngoba esikhathini salonyaka esikubona futhi manje-ke nje indaba yey'ntombi nje bayithathi notice, sihlale sibizwa ngamagama, siyathukwa, kodwa thina ngoba siyazi ukuthi sifunani and siyazi ukuthi sisuke emakhaya sitheni, siqhubeka siyiphathe kahle. Okay, ngiyakuzwa ngalokho. Ngisacela ungazise bantu ukuthi ngoba kusuke kunemicimbi njengabantu abangazi-ke ukuthi kusuke kwenzakalani. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi kunembuzi, kwesinye isikhathi uthola ukuthi kuney'nkomo, mhlampe lapho kusuke kuya ngendlela mhlampe uthanda ngayo noma kuya ngesigaba sokuthi khona la uqala khona ukuze udlulele. Ngisacela usichazele mhlampe kumuntu ongazi ukuthi mekukhona imbuzi kunani, suyabona ngesonto elizayo sekuyinkomo, kusuke kuyini leyo? Okay, umhlonyane isiko, umemulo kusuke kuyinjabulo elethwa abazali iletha kwenu. Kahle kahle umhlonyane lo suwenziwa manje akusiwona kahle kahle. Intombi uma ngabe isingena esikhathini ngalelo langa lelo, ngaleso sikhathi lelo, ngalolo suku lolo, ubaba uyaye aye esibayeni ayilandele imbuzi ayihlabele khona egcekeni. The time ngalesikhathi intombi ingena esikhathini, ngaleso sikhathi siyathathwa iyofakwa ekamereni, kuthiwa-ke ususemgonqweni. Lapho khona intombi isuke igonqile and umhlonyane ngokwesiko into yasekhaya egcekeni, ayibadingi abantu bangaphandle. Mhlawumbe usungabiza lezo y'ntombi eziwu-4 noma ezimbili just ukuthi kuzoculwa kuzowoyizwa, but umhlonyane isilwane sasekhaya egcekeni. Ingakho uma ngabe sisuke sisinela umhlonyane siwusinela egcekeni, asiphumeli ngaphandle kwegate. Bese kuthi-ke umemulo ilapho khona intombi isuke isina-21. Uma ngabe isina-21 and above ila khona abazali bayo bese sebethi-ke yazini manje-ke sesiyakubonga. Kwesinye isikhathi bayake benza ukhiye lo wa-21, nakhona kulowo khiye lo basuke sebengasho ukuthi okay phela mntanami usungahamba kuyonikela ngayo unika abafana, but basuke sebesho ukuthi usuyintombi usungaqoma ekuqomeni kwakho kodwa uhambe ngendlela efanele. Ilowo umehluko phakathi komhlonyane nomemulo. Ngicela ungichazele ngoba uthi abazi umemula ngithi uthi usuchaza ukuthi usungaqoma. Ngicela ungichazele ukuthi intombi iqoma kanjani, because kuyangidida mina ukuthi intombi iqome futhi inike lelo lungelo lelo lokuthi iqome. Mhlampe kuney'ndlela ekwenzakala ngayo yini ukuthi intombi ukwazi ukuthi iqomile noma ivele iqome nje kuphele kanjalo? Okay, ngomthetho kahle kahle intombi iyaqoma. Ekuqomeni kwentombi ila khona intombi esuka khona iye eqhikizeni. Uma iye eqhikizeni ifike itshela iqhikiza ukuthi iqhikiza sengithola usibanibani wakwasibanibani. Ngomthetho babethi intombi nalowo mlisa lo mabejola okuba khona iqhikiza lensizwa neqhikiza lentombi. Uma behlangana babengahlanganeli emakamereni, babengahlanganeli endlini.
iqhikiza neqhikiza lalima la abazokwazi ukuthi balibone khona. Yonke into yabo yayiqala ekuqhikizeni ukuze ngaphambi kokuba idlulele kubona. Kwakusebenza kanjalo. Nakhona futhi uma bebonana kwangekho lokho ukuthi sekuyabanjwana-ke manje sekwenziwa zonke lezi zinto esezenziwa manje, lento yokuthi intombi ihambe iyolala kamfana. Kahle kahle ukuqhubeka kokudlelana kokuthandana kokuqoma kwakusuka kahle kahle emaqhikizeni. Uyasuka nje uthi iqhikiza lakho siqhikiza sengiqomile kwasibanibani ngiqoma ubani wakabani wakanjani kanjani. Ilapho khona iqhikiza lisuke selikuyala khona-ke likuyale likutshela ukuthi wenza kanjani nakanje. Hhayi lokho sekwenziwa manje. Oh, ngicela ungichazele ukuthi kusuke sekwenze njani ukuthi kunentombi ezofika imtshela ukuthi ifuna ukunithuma mase yona iyasala kube khona iy'ntombi ey'phumayo. Thola ukuthi la meyiphuma khona ziphinde zihlangane nabantu besilisa. Kusuke kuyini le? Ngicela usichazele because as-understand ukuthi iy'ntombi zihlangana kanjani futhi ney'nsizwa ebusuku umuntu oyithumile ephinde isale futhi. Cela ungichazele kabanzi lapho khona lapho intombi isike isiqomile lapho intombi isike isiyomisa iduku. Ila khona ithuma khona ezinye intombi ukuthi zihambise ucu kanye nokuthi ziyomisa iduku kubo kamfana. Okay. Thank you. I think you